mina engaka esizenzeke kuwena from ejele uphuma ngaphandle still noma ukhuluma uyezwa kathi kunezinto eziningi ezikuwena. Sengike ngashaya meningitis ngangabona emehlweni ngihamba nge-wheelchair 1 months. Yo. Sengike ngadubuleka, sengike ngagwazeka. Sengike ngaginqa imoto. Sure. Sengike ngaboshwa. Sengike ngashawa ngashiya kuthiwa bethi ngifile. Yabo. So ngokomqondo nje psychologically angikho right. Yeah. Yeah. I'm not okay. So that is why I abuse alcohol and it leads to drugs. Mina ngiqale ama drugs kwakusagwinywa kakhulu ngesikhathi. Yeah. Hamba ama club. Uyayibona lo nto. Ngalesa sikhathi sekungafiki lo ungalabo no ntashi laba abasebenziwa manje. But mina I'm old in the school yale abusing substance. Uyabona lo. But angisho ukuthi ukuhlakanipha kwami, but uNkulunkulu ungivikelile through yonke lento. Because down the line kunezinto ezwrong ozenzayo, you end up taking izinto zabantu ngoba ufuna ukuthi wenze lento leyo. Fortunately mina ngigangela ukuganga kwaseThekwini, bengihlala eThekwini. Bengaganga emakhaya lokishini ukuthi ngizongena kamakhelwane ngitshontshini. Mina bengihlala bengihlala lapha eBayside ku Fisher State. Ngikho 270 ngosuku. Every day ngibamba inkonzo. Sure. Urenta ngemali yenkonzo every day ngikho 270. Ngihlala about 1 year. Sure. Before ngiboshwe. Alikho mahala yona every day so that you survive. Mhlambe ngiyathola ibhisi mhlambe isikole esikhulu yabo. Yabo mhlambe ngizokhokhela mhlambe lo 3 days no 2 weeks. 2 weeks. Yeah. Or sometimes inyanga depending ukuthi imali ithini. Yebo lona. But impilo yakho nje imekutheni ukubamba inkonzo ukuze ukwazi ukusurvive. Yes. Ngomuntu uThalidi efaka imfuzo yesami. Alright, nina bankashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophaphe ekhanda. Siphinde sibingelele igama lami King Sixaka ngwakaluqa le Black Live TV. Igama lohlelo ke libizwa ngokuthi Indoda Ayikhali. Sikhuluma ngamadoda, sikhuluma ngeinkinga ezithinta amadoda, sikhuluma ngobuhlungu obuziwa amadoda ongalalelwa umuntu, sikhuluma ngezinto kubazelwe ezifihliwe ezenza indoda namhlanje ibe lento eyiyona nento eyenza ukuthi abanye abantu bathi amandoda zilwane kanti akusiwona wonke amanye nezathu ezithile angakaza lithola ithuba lokugonyuluka. Sithema sixoxa nabantu ke emgwaqeni sibuza besendela ama-email besendela ama-WhatsApp sifonela basho ukuthi madoda kanenze uhlelo la sizokhuluma khona sigonyuluke njengamadoda. Yilo ke lolu luphethwe injinga uSichaka umfoka amancinza kancane. Sinawe ke la sizokhuluma nabafowethu bonke sizwe udaba labo uthini ngabe lithini. Mntaka baba sibingelele. Mfowethu sawona mfowethu. Uyaphila kodwa mfowethu? Angiyaphila mfowethu. Danke mfowethu. Njengoba usuzwile mfowethu uthi la sizokhuluma ngento kanjani futhi you are aware ngoba wena obhalile wathi cha khona istory onaso ufuna uzosishare nathi. Ake sizwe mhlawumbe kufonela eqaleni ukuthi mfowethu uzalelwephi wakhulelaphi kanjani noba. Mfowethu ngokwazi kwami nje ngizalelwe Escalation. Yeah. So ngizalwe ngathi ubaba nomama bebe college. Okay. So bebe college kule minyaka leya bekumele ukuthi mekhona okukhulilwayo benisafunda eklasi nishadiswe. Oh yeah. So bashada ngalento le ukuthi babhala. Okay. So in that way ngathatha isibongo saka baba even though
kungenzwanga lokho kwesikompilo, yes, yabona lo and ngakhula esayidini la kababa. Sure. Ngithe sengikhulile ngathola ukuthi kahle kahle mina ngwakomalume. Oh. Kodwa mina fanele ngabe mina ngibiza isibungu sakomalume, kodwa ngibiza esakaba ngingenzelwanga imfanelo lezi okukumele ukuthi ngenze. So lokho kwenza ukuthi zinginethe empilweni. Yeah. Ngishayeke nje kakhulu, ngithi ngirecover kuloko, ngishawe lokho, ngithi ngirecover, kodwa konke ngiyengibonga uNkulunkulu ngoba ngithi uNkulunkulu ongibhekile ngoba lokho kwasemsamo kwamaqondile. Okay. Yabo, so angizange ngibikwe ngala, angizange ngikhishwe ngala, lezo zinto lezo zasemsamo ezingumuntu wesilisa angizange ngizenzelwe, angikaze ngisifake isiphandla la kulesandla sami. So ngike ngithandaze most of the times izinto mesizingishaya. Yeah, so lokho kuyangisiza kakhulu ngoba ngiyakwazi ukuthi ngibe nehope ukuthi kusazoshintsha, isimo sazoshintsha. Mfowethu, mhlambe sisibuka nje udaba lakho obuyasho ukuthi umama nobaba bathathana ngokuthi basebekhulelisene ngokaloya mthetho ukuthi abathathana, but kwakungekho officially in terms of izinto zasekhaya lezi esithinta izinto zesizulu. Kwaphelela phi pho ubudlelwane phakathi kwama wakho nobaba wakho, busaqhubeka bukhona? Umama akasekho. Umama wami ngimaze sengina 5 years. Oh yeah. Ngikhule ngazi ukuthi uStep mother wami uma wami. Oh. So sengina 5 years wafika umama wazongithatha. Sasihlala eMlazi lapho kaBB. Okay. Uyakhumbula wangithatha saya kamasho ngakubona ke ugogo wami uzaluma ukuqala, ngabona enye ifamily engayazi for the first time. Yeah. After that ubaba no stepmother bashada. Okay. Nebeshada khona lento le page boy page girl. Lento angilimaza kakhulu lento le. Ngesikhathi beshada kuthathe umfana ongangami esayidini la stepmother kube uyena yini ohlalisa ubaba no flower boy. So mase beshuthi izithombe lapho nginala ko 5 years ya mebeshuthi izithombe mina ngiyaphusha ngithi angifake isudi le abayifakile. Awusekela ngisho kusanga ngiswenkile kodwa angifakile angikho kwi family kwiset ukuthi but I'm there njengendodana mengithi ngizoshutha nabo ngiyaphushela eceleni, hayi angime eceleni mina kushada ubaba wami lapho. Yeah. Lento leyo yangilimaza ngoba kushuthi lento ngabona ukuthi kokushuthi vele wayengangifuni lo ma kwasekuqaleni ngimncane. Sure. Yeah. Kuhambe ke singazi ukuthi uma kuyena wami uma ngingene entweni ezibhedayo nami ezumfana okhulayo ngigcine sengiboshwa. Mengiboshwa mengiphuma lapha ngaphakathi mengibuyela ekhaya kube khona meeting lapha ekhaya athi uStep mother sithi ngibuye ejele mina kunento eyenzakalayo umsebenzi wesikole wabhuti wami uyadrop okushuthi ngenze ukuthi mina ngiyamnyukubeza ngoba ngiphuma ejele. Same step mother lo shiye uye ejele sisekhona so. Isona. Okay. Yabo. Same lo wathi kushada ubaba ngangenziwa mina i-page boy flower boy. Ngathi ngangile sengiboshwa ke bese ngibuyela ekhaya. Ngibuyela ekhaya sekuthiwa nginyukubeza umfowethu omncane. Ngaphoqeleka ukuthi ngihambe ngiyohlala ezintabeni. Ngaphuma kanjalo ekhaya. Yo. Manje umama lapho ushone ngo-99 mama. Yeah, yes. Ongizalayo. So lento yenzeka after some time ngoba kwaba khona isikhathi la
ngihlala nabo kodwa kungekho mnandi kunabudlelwano ngaze ngayiswa e-boarding school ngimncane e-boarding school ngaya ngiyofunda standard 2 ngihlala nabantu abafunda u6 kuya phezulu unabazali njalo kodwa uhlaliswe e-boarding school lapho ufanele ngilahla ukhewe lokha umfana ungasulingana nami kufanele ngilwe naye kodwa akekho umuntu ulingana nami kufanele ngilwe lana ngiwashele amasokisi into zokugqoka ngiwashele e-boarding school yabona lo yangihlukumeza leyo nto kakhulu ngingasho nje ukuthi ngirealize manje kunezinto ngine trauma ngingqondo amayikho right because leyo nto ingenze ngaba ngaze ngayuza ama drugs yabona lo ngithole amasende ngithole imali but because anginabo abantu abangikhathalelayo ngaleyo ndlela even abangani I don't have friends sure because ngayibona lento yobungane ukuthi ayisebenzi ngithanda ngisejele akukho nomngane oyedwa afika ezongibheka bakusebenza sokuyajela mhlawumbe ukuphula ulimi okokuqala ukuboshwa kwami ngaboshwa ubaba ongizalayo my first time ukuboshwa yeah futhi kwakusanda ukushona uma kushuthi ngantshontsha esibhamu umkhulu esashona so kwakufuneka lesibhamu lesibhamu kanti mina ngisitshontshile abafana abadala base bangiphuca sona wow inhloso yakho sithatha wona kuyena into sami usatha phela angase sengena kule stage leso ukuthi okay ngiyuganga kubamba inkunzi yabona lo so ngifica abafana abadala bangisela ke basithatha sekufuna isibhamu ubaba angithola amaphoyisa angibopha first time ngejele mina ngangiboshwe ufaka ubaba so mangiyibuka lento ukuthi awu isibhamu nami yini ivalue impilo yami nesibhamu cause ejele khona into eyenzakala kumina ngokomqondo something died kumina mengena ejele but umzali wakho will take you ukuthi uzungena ejele for ukuthi ngoba ugangile wantshontsha isibhamu umzali wakho okuzalayo mhlambe awucabanga ukuthi lento yonke uStep mother lo waye involve kuyona ukuthena ubaba agcine esekutreat le ndlela ayitreat ngale ubona ngayo ukuthi ngakuphethe kahle yayingayina inhlese ka Step mother lento mina ngokwami ngoba uzamile yena ukuthi ngibe distance ngoba ukungisa kwami boarding school engihlukanisa nobaba kwakhe ibridge because even now anginayo i-connection nobaba sure lo baba ngiyamthanda kakhulu kodwa manje angikwazi ukuthi ngihlale naye ngixoxela ngezinto because kuningi nami engisengone kukona but naye kunawo akone kukona kodwa okuvelayo yiloko kwami yabo yeah mina akubonakala ukuthi okay mhlambe njengomuntu oyizulu mhlambe kwafanele ngenze lamasiko njengoba ngibiza lesibongo engesona mhlambe kungaba imbangelo enje uyena kwakufanele angilungisele izinto zami ukuthi njengoba ngibiza isibongo sakhe akube into eqondile yeah zingathi ngiba sembangweni weyidalwa kushayeka mina lapho so kuyona yonke lento exoxa mfethu uyasho ukuthi okuyena umuntu ngempela omsola kuzona zonke igameko ukufika ka Step mother owayiphazamisa impilo yakho ezumfana so ungena ejele experience impilo obungathi ungayitsheli ukuthi uzokuyibona nawo usuphumile ejele still kuba nezinto akulandela ngazo ukuthi ingane yakhe warawara ekhululeka around wena still usahleli so manje situation yakho nomonakalo wenzeka empilo through uStep mother ungakanani mfethu even my step sister upheshe angikhulumi naye angikwazi ngamenzani yabo even nini izolo ngingambingelele ukukhuluma ngathi ngikhuluma nobhuti wakho omdala wangabe saphendula yo
My sister is overseas. Uyasebenza. But angimazi, I don't know ukuthi yini engayenza kuyena. Naloku uStepmother wami unesibongo esifanayo noma wami lo sashona. Okay. If yena wayengangithanda, wayengixhumanisiki nani nefamily yakuboki ngoba bayisibongo esifanayo nami. Yabo. Wena wagcina ungamazanga ifamily kama wakho ngempela ukuthi ngayazi angisofika uma wazongilanda. Okay. Yabo. Nakhona on my mother's side kunezinto zakhona futhi nakhona ngoba kusanda kushona uma kwafika ubuthi umdala ngangamazi. Nefika wahlala kancane washona. Usisi wami ngimlamayo kumunye ubaba washona. Yeah. Ngaboshwa ke mina. Umfowethu omncane ongilamayo uzalomaya bamshaya ekhanda kahlange ekhanda. So eswini sama umuntu okhona osane. So zonke lezi zinto ngizithwele kumina. Nginkosana ngala kababa. Yeah. Nginkosana ngala kama. Kodwa uyinkosana rejective. Rejective on both sides ngoba ngangala kama akhambi kahle ngokuthini kunesandla semfene. Okay. Yabo. Noma ngakufuna to go into details kulokho yabona. But nakhona ngizothini nje ngathi uNkulunkulu ungidale ngaba neblessing kunesibusiso enginaso because noma ngabe kwenzakalani angibe iphara. Because nami ngiyayibuza ngiyiphendula ukuthi mina engaka esizenzeke kuwena from ejele uphuma ngaphandle still noma ukhuluma yezwakathi kunezinto eziningi ezikuwena. Sengike ngashaya meningitis ngangabona emehlweni ngihamba nge-wheelchair 1 months. Sure. Sengike ngadubleka sengagwazeka. Sengaginqa imoto. Sure. Sengaboshwa. Ngashiwa kuthiwa bethi ngifile. Yabo. So ngokomqondo nje psychologically angikho right. Yeah. Yabo. Yeah. I'm not okay. So that is why I abuse alcohol and it leads to drugs. Mina ngiqale ama drugs wakusagwinywa kakhulu ngesikhathi. Yeah. Hamba ama-club. Uyayibona lonto. Ngalesa sikhathi sekungafiki lo ungalabo nontashi laba abasebenzi wamanje. But mina I'm old in the school yale abusing substance. Uyabona lonto. But angisho ukuthi ukuhlakanipha kwami but uNkulunkulu ungivikelile through yonke lento. Because down the line kunezinto ezirong ozenzayo you end up taking izinto zabantu ngoba ufuna ukutwenze lento leyo. Fortunately mina ngigangela ukuganga kwaseThekwini bengihlala eThekwini bengaganga emakhaya lokishini ukuthi ngizongena kamakhelwane ngitshontshini mina bengihlala bengihlala lapha eBayside ku-Fisher State ku-270 ngosuku. Every day ngibamba inkunzi. Sure. Urenta ngemali yenkunzi every day ngikho 270 ngihlala about 1 year before ngiboshwe. Alikho mahala nje yona every day so that you mhlambe ngiyathola mhlambe isikole esikhulu yabo. Yabo mhlambe ngizokhokhela mhlambe lo 3 days no 2 weeks. 2 weeks. Yeah. Or sometimes inyanga depending ukuthi imali ithini. Yebo lona. But impilo yakho nje imekutheni ukubamba inkunzi ukuze ukwazi ukusurvive. Yes. So now mfowethu ngitshela ngoba silana namhlanje and uchoosile ukuthi uzokhuluma ngalento la. Impilo yakho so far ihamba phi ikephi njengamanje lo monakalo? Njengamanje I've just turned 40. So life begins at 40. So ngine belief ukuthi uNkulunkulu ngoba ngiyamthemba futhi ngiyakholwa ukuthi ukhona ngiyakholwa ukuthi unami ukuthi impilo yami kuyimayiqala izinto zo unfoldeka lokho kufanele kube ngokwami kuzoba okwami naloko kufanele ngikulungise ngizokwazi ukuthi ngikulungise ngoba I believe
kunezinto efanele ngizenze ngizenzele abangasekho ekhaya umana nomkhulu on my mother's side yabo ngisholeze la ngisholeza khona because lento lesibonga ngiyangishaya even i-travel assistant bhalo hlophe but iyalahleka i-ID yami ebhalo i-surname yami leyo iyalahleka izinto zami nalesiname le disappear ziyalahleka sure yabona lonto so angiyeke phambili I want to go forward. I want to have a family. I want to yabo ngenze nginengane ina 16 my daughter. I want to do things for her but I'm stuck. I'm stuck. Noma nguthola lo musa loyo ukuthi mhlambe uNkulunkulu angivikele ukutheni ngibe iphara. I'm not a para man. Yabo and I feel ukuthi I have a bright future. Izinto zami is about I think I'm there where I think ukuza la kuzovula eminyango eminingi kade ivalekile sure empilo yami now le hope yeah I think nje ukuthi ngibe la it means so ngoba thina mfowethu siyakhuluma nawe singamadoda and inhloso ngqangi yethu nohlelo ukuthi sizwe amadoda egonyuluka sithi gonyuluka ndoda sizwe ukuthi ngaphakathi ushiswa yini kukhona amanye amadoda lapho wabonayo nawo akhulayo kodwa ubona ukuthi ancikile kakhulu esituation ecishe ifana neyakho kukhona mhlawumbe uxoxisana nabo ubaxwayisa yabona nje laba abala phansi kwama bridge ababheme wonga sure yazi uma ngase usondele angisho ukuthi bonke but uzi story sakhe omunye uthola ukuthi be udokotela omunye uthola ukuthi mhlambe kade sebenza kahle washawa izinto kubo abantu bethu banemkhuba abantu bakuthakatha nangenhliziyo abantu bakuthakatha nangemithi baningi abantu ekufanele ngabe ba somewhere in life balapha ngaphansi kwebridge because ama challenges ababhekana nawo because of a lack of support from a family yabo mfethu mhlambe nawe lapha ekhaya ulalele noma ubukele uhlelo lethu la sikhuluma khona ukuthi indoda ayikhali sibheka udaba likabhuti oshoyo ukuthi umsuka wenkinga yakhe waqala mhla kufika iStep mother empilweni sakhudonga between yena nobaba wakhe kangangokuthi iziningi izinto adlule kuzona including ijela ama drugs utshwala yonke into ongahlwe icabanga uke waphila unyaka owodwa ehlala eBayside mawuthi iBayside yaze eThekwini erenta imali yokurenta ubeyithola ngokubamba inkunzi each and every day kunendoda ke ekhona ogama layo ile esihle nayo la ephile kabuhlungu isikhathi eside through into yaqalwa umuntu wesimama asizwe ke mfowethu ukuthi ikona yonke lento eyenzekile empilweni yakho through umuntu wesimame njengamanje imqondo wakho nemizwa yakho in terms of uthando imephi mina bethu ngendlela engumuntu onothando ngayo but angazi ngoba mhlambe ngoba ngaqala ukuthandwa sengiphatha imali so after sengibuye ejele ngakuyeka ukuganga so mokade uphila ngokuganga ngemali efast bese singenzi leyo musungakwazi ukuyenza leyo mali impilo ibanzima honest living is very hard uthi uyahamba uapply abakutshela indaba zama criminal record uthi uyabona leyo nto so akukho easy to live a honest life mukade kade uganga ngoba ngicela sengishaya ama taxi na khona ama taxi mengiwashayela asoneza izinto engasafuni ukubuyela kuzona ozaziyo before so nakhona ukusebenza lapho akuyona environment engiyithatha so I decided ukuthi ngithi ukuyeka because ngiyabona ukuthi ngizobuyela phela kule mpilo engasayifuni sure yabona but sibonga kakhulu mhlawumbe kuzovula isifuba ngethemba lokuthi iziningi izinto ongasixoxela ngazo ngempilo yakho nohambo lakho yabo nje lokhu nje beku hlahla sengisho izinto eziningi all in one ngesikhathi kahle kahle kunakumina lemqoneni
kuhlaphazekile kuningi. Sure. Ngenxa njalo lo muntu wesimama yeah. So ngokwakho uthini ngabantu besimame balideserve uthanda balideserve ngokwakho njengamanje ku-situation okuyona because ngifuna ukuthola mina ukuthi inhliziyo yakho nengqondo yakho ithini manje ngomuntu wesifazane so that nomuntu okhuluma lapha ekhaya ufuna ucomment azi ukuthi le ndoda commenta kuyona imiphi ma emotivate efaka amazwi okukhuthaza ufaka kuphi. Mina ngithi mina ithande wena kuqala. Uyithande wena. Mina ngiyayithanda ke mina noma ngabe isiphi isimo but ngingathanda umuntu abone ukuxoka kwami noma ukuba weak kwami. Yabo. So ukuyithanda kwami kukwazile ukuthi kungisustain going forward kuzo zonke lezi zimo ngidlule kuzona. So ukuze uthi uthanda umuntu qala ezithande wena qala as a person. Then ke usungamthanda komuntu but sithande wena. Put yourself first. Right. Asibonga kakhulu nathemba lo sophinda sikhulume nawe siqhubeke nodaba sephambili siza ukuthi uhamba ufika phi kwenzakalani usizo uyalithola yini ngoba kunenhlangano eningi khona osukuma sakhe khona la kamasipala ngithemba ukuthi bayabuka njengamanje bazobona ukufanele basiza bakusize kodwa ke ake ngibuze ukuthi mangahle kube khona abantu abafuna ukufaka isandla ekuthuthukiseni impilo yakhe ishintshe from la ekhona njengamanje iye kwenye indlela ungavuma ungakwamukela lokho. Ngiyakujabulela kakhulu. Yeah, because manje kubantu abe-age group yami nabanye ngaphansi kwami abanye bashadile banemizi yabona abantu mina okay fine nginayo i-security roof over my head but it's not mine yabona lonto akukona kwami yabona lonto I want to have a family nami and live nje impilo a fruitful life. Yes. Sure but asibonga kakhulu. Ngiyabonga nami mfethu. Right le Black Live TV njengoba ubuzwa ke nawe igama lohlala sikulona sithi indoda ayikhali sikhuluma nendoda egonyuluka ngakho konke njengoba sithi egonyuluka indoda siza ukuthi ngabe udaba lwakho lithini asiphinde sihlangane futhi kolunye udaba olulandela siza ukuthi le ndoda elandela sokhuluma ngayo nayo izobe ithini yona kwenze njani qhubeka usubscribe ulike comment ube ingxenye yomndeni okhulu usuku nosuku msala kahle. Ngihleli ngedwa la ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula ublack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q so usebenzisa othi black 50 i-promo code mufuna ukubheja so immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahala mase bekunikeza nama spins ay-25 so ibani ni register ngiyithanda kakhulu bye. The Black Life TV.